Ohe, ohe, ohe. Ngingosihle wakaMtshali. Ngithi nje ngizonikhumbuza ukuthi ukhona uNkulunkulu. Ngihlale ngiphethe ivesi nje esengihlale ngihamba nalo eliku-Isaya 41 verse 10 elithi ungesabi ngokuba nginawe. uNkulunkulu uyasithembisa kuleli vesi ukuthi uzosinikeza amandla amasha, uzosisiza. Kusho uNkulunkulu uthi I will help you, ngizonisiza. Uthi uNkulunkulu I will uphold you with my righteous right hand. Ngizonibamba ngesandla sami sokhohlo esingcwele. Kusho uNkulunkulu njalo. Ngiye ngicabange family ukuthi uSihle wakaMtshali uke wadlula ey'ntweni ngonyaka odlule, unyaka wonke ngigula. Ngifise ngathi kungafika umuntu azongisiza kodwa bengakwazi ukukhala, bengakwazi ukutshela muntu. Bengifa ngedwa, ngibhubha ngedwa, ngiphela ngedwa. Namanje akekho noyedwa owaziyo ukuthi ngihlala kuphi. NginguSihle wakaMtshali. Iyaphi inkulumo yakho Sihle? Inkulumo yami iye ekutheni ukuthi wazi ukuthi ekuhluphekeni kwakho nasosizini lwakho akekho ozokusiza, uwedwa. Hhayi ngoba kuyicala na, hhayi ngoba uzogxeka abantu ukuthi eyi mina ningisizi, mina ninginaki. Cha, impilo iwuluhambo, uwedwa ohambweni lwakho. Azalwa wedwa, ugula wedwa, uhlupheka wedwa, usokola wedwa, usebenza wedwa, uthwala wedwa, uzofa wedwa. NginguSihle wakaMtshali. I am Sihle Mtshali. Ungabheki ubhuti wakho, ungabheki usisi wakho, ungabheki abazali. Bayahamba abazali, bayaphela abazali bethu. Obhuti bethu nosisi bethu banemindeni yabo nabo. Ngeke bebe naso isikhathi sakho. I am Sihle Mtshali.